Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngicela ukuthi subscribe if uthanda into engiyenzayo. Alright, so sixoxa ngama-TV show, sikhulume ngabantu abavela ku-TV show, siphinde sithathe lapha ku-social media ukuthi sebethini, basaqhuba i-TV show ku-social media or basivezele ezinye iy'ndaba. Nje into engakwazi ukuxoxa ngayo, and this platform ingikhokhela lokho. Ngeke ngikhokhele ukuthi ngibala amagama avele ku-TV njengoba enjalo. Kufanele kube neyakho indlela owenza ngayo. Wait guys, nibonile uSne ukuthi usenzeni? Kulaba ke abazi season 1 noma abanye ke abangazi. Kunelanga la ku season 1 episode eyaphela ngoSne noTirelo, because uTirelo waye unhappy ngeswimwear ethenga uSne wadelela untombazane. Ngizuma ngithi wadelela kwase kuthiwa hayi i-pregnancy. Ayikho ke i-pregnancy manje. Angithi manje ilanga lokuthi phela fanele exolise ngoba lokho kwakumenza ekhulume yonke lento ayikhulumayo ezethi uSne angazi ukuthi uhlekani ngoba kufanele ukuthi uhambe uyothenga into entsha. Okokuqala uSibindi ngikhombise like uSne usisi kaSibindi omdala. Bayahleka ke manje guys. Ukuba nelomngane wakho lo ofike ekutshela ukuthi hey mngane ngishubile woza yabo uyitshela ukuthi hayi kuyodliwa ke usuphethe ngisho ke ama facial wipes uthi uyosula ubuso lapha i-makeup ngoba phela ngeke silwe mngane sonke, ngeke singene ejele. Kumele senze into elula asisula amashiya, asisula lipstick, asisula i-makeup yabo, simhluthe i-weave kuphele kanjalo yabo. Vele ke kuyasanganisa ke lokho, senginikeza ama tips kodwa ngiyadlala yabo. So into elula ngeke uzuye ejele. Ashibhile futhi uhlala unawo. Mawuyibona nje umoya wakho yasho sokukhuphuka, thenga lento eClicks ngo-R40 or eDischem. Mawubona ukuthi asikhona ugelo ongamuzwa kahle nalapha emsebenzini, uyambona ukuthi uthanda i-makeup, thatha lama wipes obuso, sula lento ayigqoke ebusweni, thatha le gqoko zey'nwele phathe ngesandla. Mase uthi khuluma uzobona ukuthi uzombringana kanjani, uzombringana adunyelwe uSne-ke usenze njalo. Bese si-ready nanye uSne usehleba ngisho naye. uSne noTirelo bayahleba manje, bayahleka. Lapho uSne akaze kushiwo kuyena ukuthi hayi uSne ngayiphatha kabi, ngiyaxolisa, yazi ngathi sengibuyela kule episode ngayibona ukuthi bengi-wrong. Kodwa yazini ezokwenzeka, uSne uzoxolisa yena ngoba le elandelo le yenziwa uSne yaba wrong iyanakwa iphindwe ukuze uSne exolise. Yabo nje kunamaphutha ney'nkinga kuhleze kunoSne phakathi. Ngitsheleni ukuthi isiphi isizathu sokuthi kungaxoliswa? Ngitsheleni. uSne bamgibela ekhanda balidova nje ikhanda lakhe. uSne wathi nje ngizothula ngoba angifuni nami ukuthi kuphakama umoya, angimyeke, angingasho lutho. Ingane zakaSne zazikhona nabo bathula, bathi vele abayingeni. Hayi bo intombazane yakhuphuka noSne. Kwasithiwa phela isisu i-pregnancy. Wenzeni kuSne? Sebehlangene phela noTirelo, sebehlangene. Lana sekufuna ngabe kuthiwa nje nali second nangu wawuperforma wenzani la udelela uSne achazeke. Asho ukuthi hayi ngiyaxolisa kwakuyiyona ke leyo pregnancy. Cho, ngeke. Akukho. Sibona nje ukuthi hawu usemjwayeleni noSne kangaka. Nibonile? Usejwayele uSne, asebehleka ke usetshela uSne ukuthi ke ayazi nje ngidabukela umamkhulu womjolo. Avele ngabona umpho wabadimo. Yabo nje le eyenzeka lapha vele ngabona umpho wabadimo. Yazi phela manje akufanele ukuthi omunye umhleke mayese experience naye mayese phakathi ukuthi hawo kanti imoto kangithi intofo kanti nje. Yes, injalo ke. Inkinga umpho wahamba phambili ethi loya wrong. Ubaby mama kaThemba elobeshilo ethi yazi ngisho ngangithuka ngisho ngathini, kanti akazi ukuthi naye uzofika lapho ngoba lo waya ezosangana yenze zonke izinto ezomsangano wenziwe uThemba ngoba naye senoThemba uzowudla lo poison ufika noThemba abehave ngendlela efanayo. Nangu-ke ugeli uthi nje ngidabukela umamkhulu, ubona ukuthi kuse soft mase kuba sour sizobe sikhona futhi.
ngoba izobe i-record i-TV show. Angithi sebethathe iy'ndaba zabo bathi zonke ezenzakalayo nazi lapha ku-TV. Ngesikhathi kuba sizobe sikhona futhi. Wona futhi lama-episode azobe sesebenzisa njengama-reference. Kodwa-ke bengizothi guys, hhayi indaba yaSineya nami nje ngimangele. Sekuyithi-ke soba nomoya omubi sibakhumbuza ukuthi niyamkhumbula ukuthi wayethini kuSineya. Aze ngiphakanye lo moya ngathi nje ngiyakubona okwakhe noVuyo babanga uSibindi. Yabo lokho ukuthi Scooby Bombastic Side Eye ukuthi uSibindi owenza bona noVuyo bebenza uSineya. Lapho uSineya ubesiza akufanele ngabe ukuthi kwaSineya othenga leyo swimwear bekufanele ithenge ubani uFuture husband. Sekuthiwa mina angigqoki nje into enjena akusangisho isitayela sami. Isitayela sakho sithini? Wafika lapho kuRachel Kununtu. Kulabo mhlawumbe bangaze becabanga ukuthi hayibo labo anti ababhitha. Wafika lapho kuRachel Kununtu samfuna samthola ukuthi hawu nabanye bezobathi kodwa yini le nkinga edalwe uSibindi. Kwakuyileyo episode leyo. Yabo onke lawa amanye besingenayo inkinga sithi vele babangaleyo kuba ndawonye. Babangaleyo ukuthi uSibindi uthini. Kwafika kaSineya hayi abanye basebebuza ukuthi kodwa uSibindi uyazini ukuthi phela yazi guys angazi noma abanye bayacabanga ngani lokhu ukuthi ngempela mawuzoshada nalo shada naye u-elder enye family member kini niyanye ulibheke lolo hlobo ngisho bekuthiwa ke usisi ubheka umfana ubheka intombazane kuthi lo oza naye uzophila nosisi bakho uzoba usisi kosisi bakho njengoba wena umshado. Mase uvela uthathe enye inhlobo nje ezokwenza ukuthi hayi asishiye lapha ngilenye imfitho uSineya usijikele uSineya usexolile kodwa kuSineya usazothethiswa amacala nize niyibone ukuthi ububias bunjani kulabo producer bale show. Bye.